Ake sikhulume ngembangela yesinyama ukuthi njengoba unesinyama engabe-ke sidalwa yini engadala ukuthi nje ugcine-ke wena usuba nesinyama. Kuzomele uy'qaphele-ke zonke lezi zinto engizoyizibala ukuze ungayitholi ngelinye ilanga usunesinyama. Ake ngiqale nje ukuphuphuma kwesisu, ukukhipha isisu, ukushonelwa bese kuba ukuthi wena awugezi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela usifollowe, usubscribe ku-YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma kukhona ividiyo engikhuluma ngayo. Kanti-ke nokuhamba ulala nawo wonke umuntu ongathandani naye. Ulala nabantu abahlukahlukene, uhamba ucosha imimoya emibi kubona bese leyo mimoya emibi iphenduke ibe isinyama phezu kwakho, phezu kwempilo yakho. Kanti-ke nokusebenzisa umuthi qede ungawukhiphi kuyasidala isinyama nalokho ngoba phela eminye imithi iyadinga ukuhlanzwa. Ihlanzwe-ke ngeminye imithi uke wayisebenzisa. Kanti-ke ney'dala ey'ngahlambuliwe nakho lokho kuyenza ukuthi ube nesinyama. Nokusebenzisa isibongo esingafanele kuyasidala isinyama. Ukubelethiswa isilwane kuyasidala isinyama. Ngikhulume kakhulu-ke ngesilwane lapha ku-YouTube, ungaphuthuma uyozwa kabanzi ngaso isilwane. Nokuphokiswa-ke ngemithi emibi nakho kuyalibeka nje ifu elimnyama phezu kwempilo yakho. Uma ukuthi khona la ungazange khona usungashaya usubscribe, ungifollow, uthathe inamba ngiyibhalile, ungi-inbox ka-WhatsApp ukuze sizokhuluma kahle sixoxe ukuthi singakusiza kanjani ngikwazi ukuthi ngikudlulisele kumkhulu ekusize. Ziningi kakhulu iy'mbangela, ziningi nje noma ngasayiqedanga izimbangela zani zesinyama. Ngiyi-inbox ucela inamba WhatsApp ukusiza ukwazi ukukhipha isinyama. Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Kubalulekile ukuthi sibe nolwazi ngamaphupho, sibe nolwazi ngezinye izinto-ke ezesintu noma ngithi zabadala. Namhlanje futhi sizokhuluma ngokuhlukile ukuthi khona ubuze umbala wobuhlalu lapha kwi-comment. Ngakho-ke ngizothi nje kuthi qabu qabu ngibuchaze ubuhlalu ukuthi uma bunje bubikani, uma bunje bubikani. Okwakho kumele ukwenze ukuthi usubscribe, usilandele yonke indawo ukuze noma ngabe nini-ke nala ku-YouTube masifaka isheshe ingene i-notification. Ake siqale-ke lapha ngobuhlalu obumnyama nobu-brown. Ubuhlalu amabhayi ngiyenzile ividiyo yawo, unga-scroll-a ku-YouTube uzoyifica. Ake sikhulume nje ngalo-ke eli-black neli-brown. Leli-ke kusuke kuyidlozi lomnguni, usuke ungenwe amakhosi asemgedeni uma uphupha ubuhlalu obu-brown nobumnyama. Ngisazolichaza-ke nalo idlozi lomnguni ngoba ngiyazi khona uzobuza. Ebese-ke sikhuluma ngobuhlalu obumnyama nobubomvu. Lawa-ke kusuke kungamandawo asemgedeni, ngamakhosi. Lapha-ke bavamise-ke ukusebenzisa amathambo, baphethe isikhwama sobumnyama noma isangoma. Ebese siba nobuhlalu bomnyama nobumhlophe. Lawa-ke kusuke kungamadlozi, lawa amakhosi. Lolu hlobo lwendawo kuvamise ukuthi uma usonta lukukhipha esontweni uhambe uyothwasa. Uvame ukuthwala izigulo zabantu, ngixolise, izigulo zabantu. Kuvamise ukuba namakhehla asemanzini, kanti umuntu-ke uma engenwe yilaba uyasokola ukuthola indoda uma-ke ewumuntu wesifazane. Kanti owesilisa yena-ke uba nesithembu, uyabo. Ake sikhulume-ke ngobuhlalu obuphephulu.
Lana-ke suke sikhuluma-ke ngesithunywa sikhonze ukukholwa. Umuntu wakhona uyalunga kakhulu. Inyanga, isangoma. Uma-ke kuwukuthi sifake lo buhlalu suke-ke sihlanganise isithunywa nedlozi, okanye idlozi labantwana. Uphiwa ukulapha izifo zabantwana. Ebese sikhuluma ngobumnyama nje bobodwa. Idlozi-ke leli elalibulala kakhulu, liphethe isikhwama sokubulala. Kufanele-ke usigeze. Kuvamise ukuba-ke amakhehla afuna-ke ukuziphindiselela kulabo-ke abawabulala bese besebenzisa wena. Yingakho phela kuthiwa kusuke kumele uligeze. Bese sikhuluma ngeli-brown, ngobuhlalu obu-brown. Lobo-ke ubungoma, amandawo. Kune-video sichaza ngalo umndawo laphana, unga-scroll uzoyithola ku-YouTube. Eli-brown-ke kubuye kuhlanganiswe nesidalwa, sidlule siye kwelinjani? Kweli-maroon. Eli-maroon kusuke kuyidlozi lamanzi elihamba nenzuza. Alivamile ukuhamba lodwa, lihamba nezithunywa kulabo-ke abakholwayo. Liphethe isikhwama sobumnyama. Bese sikhuluma ngobuhlalu obu-yellow, abanye bathi umbala ophuzi. Lana-ke kusuke kuyidalwa zasekhaya komama. Lobu buhlalu-ke buhlanganise zonke izidalwa ezikwembetha, zakubo kababa nezakubo komama, amadlozi nesithunywa. Sidlule sikhulume ngenjani? Ngelimhlophe. Lana-ke sisuke sikhuluma ngesithunywa, izithunywa zamanzi lezi. Kujwayelekile-ke ukuthi-ke umhlophe uhambe nobomvu, white and red, noma o-blue. Ngoba laba baphethe inhlanhla ehamba nenzuzo, bahamba nenzuza. Bayavuma-ke futhi ukuhambisana nanoma iliphi idlozi. Uma kungenzeka kuwe babe bodwa, basuke benozwelo. Bese sikhuluma, basuke benzela ukuthi ube nozwelo. Bese sikhuluma ngelibomvu. Leli-ke ubuhlalu lobu kusuke kuyidlozi lempi, ubuhlalu obubomvu. Buthandwa kakhulu amandawe asentabeni. Laba-ke abafa ngesikhathi sezimpi, abafa ngengozi. Lana-ke usuke unika isikhwama sokubulala nokuphilisa. Abancengi ngempela. Size kwelinjani? Kobuhlalu obunjani? Obu-green. Green sithi ubani? Ubuhlaza njengotshani. Ubuhlalu-ke lobo obu-green kusuke kuyidlozi lamanzi. Ogogo labo baphethe inhlahla. Bangakunikeza futhi inhlahla masekubheda bayakunikeza. Bayahambisana-ke nesithunywa nesamanzi nenzuza. Bayazwana futhi nokukhuleka. Sidlule siye kubuhlalu obunjani? Obu-blue bese singakhulumi ngabo. Lana-ke kusuke kungamadlozi enhlahla. Kakhulu-ke amakhehla akobaba entabeni, abalozi basentabeni. Khona ividiyo lapha ku-YouTube sikhuluma ngabo abalozi uma kuwukuthi-ke udinga ulwazi oluphelele ngabo. Kanti-ke nomlozi wamanzi uyabusebenzisa lobu buhlalu. Basebenzisa nesithunywa samanzi kakhulu. Bayezwana futhi nokukhuleka. Sidlule lapho. Siya kubani manje? Ku-sky blue. Lobu buhlalu-ke kusuke kuyidlozi lenhlahla.
liyezwana nezithunywa. Yibo-ke la abasuke besakhela iy'washo zenhlahla. Ubuhlalu obu-sky blue. Bese kuba nombala ophinki, ubuhlalu onombala ophinki. Lana-ke kuphinki suke sesikhuluma ngedlozi labantwana elibizwa ngani? Kuthiwa umnono, idlozi labantwana. Lana kusuke kuvamisile ukuthi-ke uphiwe amakhambi okulapha abantwana, kanti-ke futhi nalo lihamba nenzuza nesithunywa samanzi. Ngiyathemba ukuthi lo osibuzile uphendulekile konke. Engingakusho nje ukuthi uma kuwukuthi kukhona odinga, mhlampe udinga ukuthenga ubuhlalu, hlampe udinga iy'washo, mhlampe udinga imbiza, ungabhala nangu ugogo kule nombolo ethi 079 073 3182, 079 073 3182. Okanye ufuna ukuthenga amajazi, ufuna ukuthenga ubuhlalu, ungaxhumana naye gogo la uzokusiza. Kanti okunye-ke siyatholakala ku-Facebook, siyatholakala ku-TikTok. Ungasi-inbox-a nje lapho kokubili, usicele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona njalo uma unemibuzo. Kanti la kwi-comment ubuza umbuzo onawo, sobe sesikwenzele ubuza noma kuyiphi ividiyo uyi-comment. Sikwenzele-ke ividiyo, sibuya sizochaza kabanzi ngaleyo mpendulo. Kubalulekile futhi ukuthi uma uphupha lokhu kade ngikhuluma ngakho, usukume uhambe uyobuza, uthole ulwazi ukuthi kumele ngenze njani ngoba kwesinye isikhathi suke kumele abadala suke bekubonisa ukuthi siyakufuna lo buhlalu, siyabufuna, sicela ukubuthenga, siyalifuna leli jazi, alikhulekelwe bese wena uyalimbatha njalo, uyabo? So amaphupho akanjalo akumele uwazibe ngoba abadala bagcina sebeba nolaka. Ngiyabonga kubo bonke abangiphe indlebe yaze yaphela ividiyo. Nisale kahle. Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma unombuzo ubuza kwi-comment, siwuphendule njengoba sizophendula nalo esiwubuziwe namhlanje. Kanti uyakwazi ukusibhalela ku-TikTok, usicele inombolo ka-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni uma kukhona umbuzo onawo. Esibuzwe wona-ke umbuzo namuhla, sibuzwe ngesithunywa. Okusho ukuthi uzothi uqeda le vidiyo ube-ke usunolwazi ukuthi-ke yini isithunywa. Ake siqale nje singalokhu simosha isikhathi. Isithunywa ngithemba ukuthi u-subscribe-ile ngoba angikwazi ukuqhubeka unga-subscribe-ile, ungasherile ilinki. Isithunywa ngumuntu ophila emzimbeni wamoya. Wonke umuntu owafa akholwa uyabe bese-ke eyabuya ehlala emzimbeni wakho, ehlala emzimbeni womuntu osaphilayo enyameni. Lowo muntu uyaphenduka ebizwe ngani? Ngesithunywa. Kusho ukuthi umoya womuntu uyabuya uzongena komunye umuntu ophilayo, bese-ke lokho kuthiwe yini? Isithunywa. Yebo, lowo muntu ophila kuwena ngaphakathi uyakwazi ukuxhumana nezidalwa zakho. Abanye-ke abahamba emhlabeni asebephila-ke lapha asebebizwa ngamadlozi ukuxhumana nabo. Yingakho-ke kuthiwa if umsamo wakho ungalungile, isithunywa kuthiwa asibonakali. Uma kuwukuthi umsamo wakho ungcolile noma awulungile, ilapho-ke kuthiwa khona isithunywa asibonakali. Lo muntu-ke wayeyikholwa, ahamba isonto imihla namalanga. Inhloso yakhe ukuze-ke angene ahlale emzimbeni kumuntu osaphila enyameni, aqhubeke enze imisebenzi ayekade eyenza esaphila. Bayasho-ke la ukuthi lowo muntu uma ezongena emzimbeni womunye umuntu inhloso yakhe kusuke kuwukuqhubeka la agcine khona ngalokhu ayekwenza.
Uma kuwukuthi uwumuntu owenza okubi, uzoqhubeka wenze okubi, okuhle uzoqhubeka wenze okuhle njalo. Uyabo? Konke lokhu ayekwenza uzoqhubeka esekwenza kulo umzimba omusha womunye umuntu osaphila. Noma-ke esadlula emhlabeni, koda-ke usafuna ukuqhubeka ukuthi esebenze elwe nemimoya. Ngingasho ukuthi eqhubeke ephile, eqhubeke ebe yingelosi, ephinde alwe namademoni. Uyabo? Umuntu-ke ongenwe yisithunya, abanye-ke bake besebenzise igama umoya ongcwele. Ubonakala ngani umbuzo loyo? Ukuthi umuntu ongenwe yisithunywa ubonakala ngani? Lowo muntu ubonakala ngokuthi angahambisani nayo yonke into ephambene nokuthula nenhlalakahle ezweni. Akahambisani nje nokuthula. Isithunywa asiwahlamuki amadlozi njengoba izimfundiso zamanye amabandla zisho njalo. Labo bafundisi abahlukanisa umoya ongcwele nezidalwa bahlushwa ukungazi noma ngithi ukungabi nalo ulwazi. Bathengisa iqiniso. Abanye-ke bahlushwa ukweswela ulazi. Uthole ukuthi abanalo ulwazi oluphelele ngalokhu abakwenzayo. Ngoba isithunya naso sibalelwa kuwo wonke amadlozi, njengoba naso singumphefumulo womuntu osewadlula emhlabeni. Zikhona-ke nezinye iy'thunywa emimoya kodwa ezingesiwo umphefumulo womuntu owashona. Kodwa-ke nazo ziyangena emabandleni. Ngiyathemba ukuthi lo osibuzile uyitholile impendulo ephelele ukuthi yini isithunywa. Sibe sesimcingela-ke la, sambukela phansi, samchazela kabanzi. Uma kuwukuthi khona la ofisa ukubuza khona noma ungazwanga khona buza, sikwenzele eyakho ividiyo ucacisele-ke nawe lokhu ofuna ukukwazi. Nginamukele namhlanje. Namuhla-ke sizokhuluma ngokuhlukile sithi nje qabu qabu lapha siphendula umbuzo obuziwe kwikhomenti. Kanti nawe uyakwazi ukubuza bese impendulo yakho uyayithola-ke ngevidiyo. Uya-subscribe-a ukuze-ke izosheshe ifinyelele kuwena impendulo nge-notification. Khona-ke uthe ucela ukuchazelwa kabanzi ngokungeniswa kwedlozi, abanye bathi ukungeniswa kwedalwa ekhaya. Uthole ukuthi unokuphupha hlampe iy'nkomo zingaphandle kwekhaya. Ngasho ngathi lokho kubika ukuthi kuney'dalwa ey'dinga ukungeniswa. So useyabuza ukuthi kwenziwa kanjani umcimbi loyo. Ukungeniswa kwedlozi ekhaya kungenye yemicimbi evamisile nje ukuthi yenziwe. Njengoba bengishilo ukuthi mhlampe uba nesibonakaliso bese kuba ukuthi uyawenza. Kuye kuhluke-ke kodwa ngey'godi ngoba indlela esenza ngayo ayifani. Kanjalo nemicimbi siyenza ngey'ndlela ey'ngafani. Abanye bayenza-ke ngalokhu okubizwa kuthiwa iladi, bayenza njengeladi. Abantu-ke abangasekho siyazi ukuthi bayahlonishwa kakhulu ngoba kukholelwa ukuthiwa ibona abasixhumanisa-ke nomdali. Kukholelwa kakhulu-ke ekutheni-ke ukuze izinto y'hambe kahle emndenini kudingeka ukulungiswa noma-ke kulungiswe izinto nabantu abangasekho. Amaphupho-ke enye indlela futhi esisuke sixhumana ngayo njengoba bengishilo ukuthi hlampe-ke uba nesibonakaliso bese emva kwaleso sibonakaliso uyalandelela ukuthi kumele wenze njani bese uyenza. Ake sikhulume nganazi-ke izizathu zokwenza umcimbi wokungeniswa kwedlozi ekhaya. Izizathu.
Umcimbi wokungeniswa kwedlozi ekhaya uyaye wenziwe-ke uma omunye womndeni ebenephupho ngongasekho owasemndenini. Uma kuwukuthi-ke lo sewadlula emhlabeni uvela ephusheni ngokungaqondakaliyo. Utholukuthi-ke mhlampe-ke akangenile ekhaya. Kwesinye isikhathi-ke yindlela leyo-ke ukuthi ubone ukuthi cha, kuyadingeka ukuthi engeniswe ekhaya. Kwesinye isikhathi uba nephupho ley'nkomo zingaphandle noma zisentabeni. Kusuke kumele wenzeni? Ubangenise. Kanti-ke namaphupho uma kuwukuthi-ke awucaciseleki ngawo, uyakwazi-ke nokuthola izinto zakhona uy'sebenzise ucaciseleke. Sengiy'shilo iy'zathu, ake sikhulume ngendlela. Ake sithi-ke manje usufuna ukuy'ngenisa, usufuna ukuwenza. Indlela yokwenza-ke lo mcimbi wenziwa kanjani? Wokungeniswa kwedlozi wenziwa kanjani? Uma-ke kuzokwenziwa umcimbi wokungeniswa kwedlozi, kuyaye kuvukwe ekuseni kuyiwe emathuneni. Emathuneni kufike kushiswe impepho, okuyiyona phela-ke esetshenziswayo siyazi sonke ukuxhumana abantu abangasekho emhlabeni nalaba abasaphila, kuyaye kusetshenziswe impepho. Ngesikhathi-ke impepho ishisa kube kukhulunywa nalo muntu-ke okumele-ke engeniswe ekhaya. Nabanye-ke nje nabo asebedlula emhlabeni, kuyakhulunywa-ke nabo ngaleyo ndlela mhlawumbe bethi isibanibani sicela ungene ekhaya kanje kanje. Inqobo-ke yokukhuluma noma yenkulumo nabangasekho kusuke-ke kuwukucela uxolo, bese-ke kuyasizwana okanye bengene ekhaya. Uma-ke sekubuyiwe emathuneni, sekufikwe ekhaya, kuyaye-ke kuhlatshwe izinkukhu noma izimbuzi, bese kulungiswa ukudla lokho abangasekho emhlabeni ababekuthanda. Nalokho ngike ngakukhuluma ukuthi hlampe-ke tholukuthi ekhaya khona owayethanda i-brendi, khona owayethanda amadumbe. Zonke lezi zinto zibe seziyathengwa zisondezwe zibekwe emsamu. Ngokuvamile-ke kuba ukudla kwesintu njengobhatata, amadumbe kanye nojeqe. Utholukuthi-ke hlampe khona owayekuthanda, kodwa vele-ke kuyathengwa kubekwe. Kanti-ke umcimbi awuphelele ngaphandle kotshwala besiZulu, umqombothi. Usungathenga-ke noma brendi nani nani, amabhodlela, kodwa nje umcimbi bathi-ke awuphelele ungekho umqombothi. Nendlela yokuthi-ke wenziwa kanjani ngizoyenza ividiyo yayo ngoba abanye bayaye bebe nokuhluleka. Ukudla-ke lokhu okusuke kulungisiwe kuyaye sekubekwa, kubekwa lapha emsamu. Akuvumelekile-ke ukuthi kudliwe abantu bangaphandle. Lokho kudla kusuke kuzodliwa-ke amalunga omndeni kuphela. Yebo, kudliwa abantu basemndenini. Empeleni ngokuvamisile umcimbi wokungeniswa kwedlozi wenziwa lapho umndeni washintsha khona umuzi noma indawo yokuhlala futhi-ke ngaleso sikhathi kwangawabikwa edlozini ukuthi umuzi usushintshile, sekuyohlala-ke kwenye indawo. Esimeni esinjalo kuye kwenziwe umcimbi wokungeniswa kwedlozi. Utholukuthi-ke nike nashintsha indawo senikwenye indawo. So kuleyo ndawo entsha amadlozi lawa niwashiyile. So kulokho-ke kuyaye kwenziwe umcimbi wokuthi-ke engeniswe kuleli khaya elisha. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile sicacisa noma sichaza lokhu wena ozobe ukubuzile. Kanti uyakwazi-ke lapha ku-TikTok usicele inombolo ka-WhatsApp uzosi-WhatsApp usibuze kuyona umbuzo onawo njalo ekuseni.
ningakhohlwa uku-subscribe-a. Ngiqale ngibingelele wonke umuntu omusha kuleli page. Ngiyathemba ukuthi abantu bayasifolowa lapha ku-TikTok sichaza amaphupho, ku-YouTube sichaza amaphupho. Bese ubuza umbuzo kwi-comment sizokwenzela ividiyo yakho. Khona obuzile nje kwi-comment wathi ilumbo liyini? Ake nje namuhla sikhulume ngalo silichaze kabanzi. Ilumbo ilapho-ke osuke ulumba, ilapho usuke ufaka umuthi kumuntu osondelene naye, noma ngithi-ke othandana naye ngokocansi, ngenhloso yokuthi-ke oke walandela ngemuva abonakale ngombala nje ngqo. Kanti-ke lowo muntu kuthiwa-ke ugulela ukufa, okanye-ke mhlampe afe uma-ke egcina-ke ngokungalutholi usizo. Lapho-ke kusuke kuhlanganiswe khona amakhubalo athize, nemithi, nezilwane ezithize eziyingozi kakhulu, futhi-ke ezinobuthi obuyingozi. Kube khona-ke ilumbo lomeqo. Leli lumbo-ke litholakala ngokweqiswa, uma weqiswa lona nje phansi. Nakhona-ke kuhlanganiswa imithi, namakhubalo athize, nezilwane nje eziyingozi, bese kuvuswa ngemithi. Uyabo? Kahle kahle izinhlobonhlobo zamalumbu ziningi alikho lodwa. Kanti-ke okubalulekile nokumele ukwazi ukuthi ilumbo liyelapheka noma ngabe ilani, njengoba bengishilo ukuthi ahlukahlukene. Koda-ke lizodinga umuntu okwaziyo ukulapha, okwaziyo ukulilapha, hhayi umuntu ozokukhohlisa adlale ngawe. Lona liyelapheka. Ngicela ukhomente usho ukuthi ngabe iliphi ilumbo udinga ukuthi-ke sikuchazele lona kabanzi. Noma-ke uma udinga enye ividiyo sengiwachaza nje wonke amanye ngiwahlanganisa. Shona kwi-comment sizoyenza leyo vidiyo. Kanti usangabuza noma yini-ke odinga ukuyazi, ngabe yiphupho nokunye okuningi. Sobe sesiyenza ividiyo sikuchazele kabanzi. Nisale kahle ningakhohlwa uku-subscribe.